Mbukeli yayi ke elokugcina ncike leli hora esesingena kulo silokhu sikhathalela zona njengoba zinjalo izindaba zosuku sisohlelweni iEkhaya Jikelele. Mina ngisho ingane abayibabaze ukusheshimilisa abantwana emlonyeni kuthe basakhaxa imlomo yagaqa ngamadolo bathe abantu besamangele yasukuma lengane yahlaba ngejubane kumanje nje iyingqweleke yenhle inhlelo engena ngesikhathi esisodwa nazo iyayishayela nje kontanga idlela amahlanga. Ekhaya leyo njalo sukuma ekhaya bakubona hayi ke sibhexesheka kwiiyure ezimbini ezidlulileyo kuba uyayazi kaloku isifanekiso zwi uza kuva ukhala gyilo kudu gagaka ngoba sinizisela singenile ezindlini sifike sele sikhefuzela ngenjongo kaloku Mbukeli zokuqinisekisa ukuba sifika kuqala entanjeni kugqatso lokunkinkishela kule komiti yethu yendaba ngenjongo kaloku Mbukeli into yokubana siyaqiniseka into yokubana uthe qolo uyakwazi ukuqhubeka ehlabathini naphesheya kwalamandle sendimi kaloku ukholosa kalubisi unankanyezi leziqikaqika nenzwakazi yapha kwamakeba umamtshali amadenga wetyala masitshaye iqhuma. Umongameli uCyril Ramaphosa kulindeleke kuba aphendule imibuzo aza kuthaxwa yona kwindlu yowiso-mthetho ngenjikalanga yanamhlanje. Umqeqeshi wabafana Hugo Brosh useyaphoqeke ukuba enze inguquko eziyisikhombisa eqenjini lakhe elizobhekana neNamibia kanye neDRC emidlalweni yobungani kuleli isonto. Lochani, good day. Nilotshiswa ngubongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya Jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo bekube ngulesihlanu. Baniphathele zemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi imbala. Ungaphundwa, bukela. Umongameli uCyril Ramaphosa ulindeleke ukuthi aphendule imibuzo yamalungu eParliament esishayamathathu sikazwelonke ekhona namhlanje. Leli kuzobe kuyihlandla lesithathu kwamane kulonyaka umongameli uRamaphosa eyophendula imibuzo eParliament. IParliament elizobuyela ekusebenzeni ngokugcwele kuleli sonto kulandela ukuhlaba ikhefu isikhathi eseluliwe. Umongameli ke uCyril Ramaphosa uzobe sephendula imibuzo kuzothi ngolwesine nephili kaMengameli wezwe Paul Mashatile liphendula imibuzo emkhandlweni wezifundazwe kazwelonke. Kulona leli sonto Mbukeli kuzohlala imihlangano yamakomiti eParliament engamashumi-43. Phakathi kwalamakomiti eParliament azoba nemhlangano yilelo elibhekele ukusetshenziswa kwemali yabakhokhintela iScopa. Leli komiti lizobhunga malungana nombiko wophiko oluphenya amacala abucayi SIU omayelana nophenyo lwenkampani iTransnet. iScopa izophinde futhi ke yethulele umbiko ovele ihhovisi likamgcini mafa kuzwelonke ohlongoza ukuthi inkampani ngamabhizinisi ombuso zingadalula ukusebenza kwemali ngendlela engafanele. Umphathisi wombane uzakwazisa nonandaba ngalentsasa kulandela ukuphunyezwa kwenqanaba lesithandathu lokugcinywa kombane. Inqanaba lesithandathu liqale ngentsimbi yesihlanu ngalentsasa kwaye liza kuphunyezwa de kube kukhutshwe esinye isaziso. U-Eskom uthe ukongeza kulungiso olucetyiweyo ezinye iiyunithi ezimbini kwizikhululo zombane zaseLithabo naseMatla kufuneka zivalwe ukuze zilungiswe ngokukhawuleza. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi usesungule ikhomishani ezophenya ngomlilo oqubuke esakhiweni saseGoli ngesonto ledlule nalapho kushone khona abantu abangama-77. Abantu abangaphezu kwama-60 balimele kanzima kanti ke abanye basale dengwane ngesikhathi kuqubuka umlilo kulesi sakhiwo. Usihlalo lekhomishana kuzoba yijaji eselathatha umhlalaphansi umehluleli uSisi Khampepe esizwa ke uadvocate Thulani Makhubela kanye novuyelwa Matilda Mabhena. uKhampepe usanda kuthatha umhlalaphansi njengejaji lenkantolo yomthethosisekelo kanti ke usesebenza njengesikhulu sesikhungo semfundo ephakeme sasePitoli. Ikhomishana izophenya ngokushaqwa kwezakhiwo eGoli kanye nangembangela yalomlilo nanokuthi ngubani okumele ukuthi ke athathelwe izinyathelo ngalesi sibhicongo.
Umlilo wakutshanje usube imiphefumlo yabantu abaliqela kwisakhiwo saseGauteng qaqambise imicelimngeni yomthamo omkhulu wabemi bamazwe angaphandle eMzantsi Afrika. Lo mcelimngeni waqatshelwa kwi-NEC ye-ANC kweyomqungu. Lo mbutho uthi lomba uyinxalenye yezigqibo ezithathwe ikomishini yoxolo nozinzo ye-ANC kwinkomfa yonyulo ye-ANC yama-55. I-ANC ithe ayikuxhasi ukubukulwa kwabantu basemzini abahlala kweli lizwe. Nangona kunjalo, eliqela lithe umthetho kufuneke ucace malunga nendlela amaziko ogcino umthetho ajongana ngayo nabantu abafuna indawo yokhuselo, abafuduki kunye neembacu. Kwinkomfa yama-55 yalo mbutho eNazareth, owayesakuba ngusekela mphathiswa wezokhuseleko lombuso kwanelungu le-NEC ye-ANC uZizi kodwa uthe imiba yobumi belilizwe, imbacu nokufudukelwa kwelinye ilizwe kufuneka iqwalaselwe ngokutsha. Umphathisi wemicimbi yezekhaya uAaron Motsoaledi uthe i-ANC inexwebhu lomgaqo-nkqubo othi mayiqwalasele imithetho yobumi belizwe, imbacu kunye nokufudukela kwelinye ilizwe. Inkantolo ephakeme ehleli ePolokwane eLimpopo yethule isinqumo sayo ebesilindwe ngamehlabomvu malungana nomthetho omusha ozolawula ukuthengiswa kotshwala kulesi yasifundazwe. Inkantolo ke mbukela inqumo ukuthi amabhizinisi athengisa utshwala azoqhubeka ukuthengisa kuze kube ihora lesibili eintatha kusa. Lokhu ke kulandela ukuthi umthetho omusha phela ubuhlongoza wona ukuthi kuvalwe nje ukuthengiswa katshwala emva kwamabili ebusuku. Lokhu ke kusho ukuthi abathengisi botshwala abathole imvume ngaphambilini bazoqhubeka ukuthengisa kuze kube ihora lesibili ekuthatheni kokusa. Abazofaka izicelo zokuthengisa utshwala ngaphansi komthetho komusha bazosebenza ngaphansi kwesichibiyelo somthetho omusha olawula ukuthengiswa kotshwala kwazise phela emva kwamabili ebusuku kuyavala ukuthengisa. Okamanje ke mbukela ke sibheka isimo sezulu sibone ukuthi kuyabanda noma kuyashisa uzothatha ijezi noma isambulela mangabe usuphuma nasi isimo sezulu. Enkosi ngokuhlala nathi ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Ibhodi ye-SABC iza kuhlangana namhlanje ukuxovula ngomcimbi wamalungelo sasazo lwendebe yehlabathi yombhoxo phakathi ke komsasazi woluntu kunye nonamalungelo i-multi choice. Okuzawuthi kangoku lamaqela amabini asilele ukuvumelana ngemigaqo. I-multi choice engeyona inamalungelo kuyo yonke imidlalo yetumente eMzantsi Afrika kucelwe ukuba ifuna malunga nezigidi ezingama-37 erandi ukuze ke inike imvume kuyo yonke imidlalo ye-Springboks kwi-SABC.
Amabhokobhoko angadlala imidlalo esixhenxe ukuba afikelele kumdlalo wamagqibela kankqoyi. Lonto ke ithetha ukuba umdlalo ngamnye ungatyabula iSABC imali ngaphaya kwezigidi ezintlanu zerandi. Umphathiswa wezemidlalo uZizikoto ubongeze iSABC ukuba ifumane isombululo kulomba ukuze elijelo losasazo likawonke-wonke likwazi ukuzaliseka isigunyaziso salo sokudlala imidlalo esemdleni woluntu. iSuperSport ke inababhalisi amamalunga nesigidi esinye nesithandathu kuphela se-DStv Premium Package eza kubonisa umbhoxo ngelixa ke iSABC izawukwazi ukufikela kwishumi lezigidi zababukeli. Umqeqeshi wabafana bafana uphoqeke ukuthi enze inguquko eqenjini elizobhekana neNamibia neDemocratic Republic of Congo emidlalweni yobungani kuleli sonto. uPulemudi weKaizer Chiefs uyena kuphela ke umdlalo obiziwe ngenxa yokuthi kuthathe kwalimala uThemba Zwane. Umqeqeshi wabafana bafana wenza izinguquko eqenjini laguqisa iMorocco emidlalweni okuhlungela iAfcon ngoNhlangulana. Kodwa kuletha ithemba elikhulu ukuthi abadlali abazinze emazweni angaphandle uLyle Foster kanye noPercy Tau sebefikile. But that means that you have to change the team on 7 places if you compare that with the selection of Morocco 3 months ago. And I hoped to have, maybe with a few changes, to have the same selection that played against Morocco. Bruce uthokozile ngabagadlana beqenjini. If you compare that with 2 years ago, I have many good strikers for the moment. You name Lepasa, you name Foster, Mailula, but okay, it's a little bit difficult for him now because, yeah, it will be difficult for him because I looked at the squad of Toronto. Insigne is there, Kerr is a international player, and then another one, I don't remember his name, an Italian too, who is Italian international. So it will be very tough for him there. But okay, we will see what happens with him, and I hope that he can play as soon as possible. Umdlali wasemuva nophinda abiyiphini likakapteni uSiyanda Xulu uthi uyakujabulela ukuphinda adlalela iqembu lesizwe. If you had to ask me a month ago what was my plan, according to my career, I would have just told you otherwise about coming back home. But I think they just came at the right time, and the project that they had for me, it was something that made sense for me at this age and time. So that is why I decided to come back home. Leli qembu lizothulana phezulu neNamibia ngolesithathu emva kwalokho libhekene neDRC ngomgqibelo enkundleni yaseOrlando Soweto. Kusenjalo uma ngabeke sibheka esematheni esigabeni esiphezulu sebhola elikhokhelayo kuleli owabe ngumgadli weKaizer Chiefs kanye neRoyal AM uSamir Nukovic odabuka eSerbia useyingxenye ke manje yeqembu iTS Galaxy. uNukovic uzoyibamba kuleli qembu kuze kube unhlaba wangonyaka ozayo u2024. Phezulu kwalokho ke unegunya lokungena ezingxoxweni zokwelula isivumelwano sakhe ngonyaka okanye isizini eyodwa. Mbukeli ke okamanje siqu 8 lo siyabuya ke emva komzuzwana. Siphinde ke sinamkele babukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke sisahlezi kanye nawe. Siyababonga babukeli sibasahlezi nathi. Ewe yo siyabulela singaba intoni kalo ngaphandle kwenu niyasibhalela nisixelela indlela enisithanda ngayo nendlela abayithanda ngayo inqubo yethu. Siyatrenda ntombi. Hayi mina nje ndamangala xa ndithi ayibo ekhaya le. Uthi yo hayi siyatrenda siyabulela kakhulu. Ngoku sasiqala sasingazi into bana sizabana ababukela bangaka. Yo hayi siyabulela Mzansi Afrika nangathi nangaphesha ingathi siyabukela ko Hollywood. Washo othayila phela babukathini. Yazi ukuthi kunobaba engizoxoxisana naye babukhandwanda. Sobe sixoxisana nendaba yembeleko. Niyayenza nakwaXhosa like ingane misi izaliwe kufanele yenzeke usiko ukuthi imbeleko. Ewe yenzelwe imbeleko kwaXhosa. Yini igama la imbeleko nakwaXhosa ibizwa ngokuba imbeleko. And umntana xa izalwa zibaninzi izinto umntwana enzelwa zona. Fumanise nakwelinye ixesha ndiyathanda into mhlambe umqulunqo wenza into ze culture angeke ayichaphazele indaba ukuthi ufumanise umntwana ayingowalapha ekhaya
utata engowalapha kube nezinto ezenziwayo ukubonisa uba ingaba ngwalapha ekhaya na uyahlupha umntana ongenziwa ha ama-DNA yesintu yes ama-DNA wesuntu abakhona alright ake mbukeli njengoba sesikhuluma nje ngembeleko iyisiko lesintu eligcinwa ukwethula emathongeni nasemndenini engane esukeke izelwe esizweni samaZulu ayikho ke iminyaka ebekiwe ukuba leli siko lenziwe inhloso yalo nje ukwamukela emhlabeni ingane esukizelwe uqonda kabanzi ke ngaleli siko sixhumana nosomlando ongungodi wezamasiko esizwe samaZulu uKhaya Ndwandwe mfaka Ndwandwe sikubingelela sikamukele ekhaya jikelele Ngiyanibingelela lapho dadewethu ngibonga ukuthi ube kanye nami ohlelweni nizingele nabasenkinobheni Sibonge kakhulu sikhuluma lapha ekhaya ngesiko lembeleko awukuchazele nje umbukeli ukuthi yini imvelaphi yayo nanokuthi inhloso yayo yini ngiyabonga dadewethu njengoba usushilo wathi isiko lembeleko leli gama kwaZulu lisebenza kabili khona imbeleko le yokubeletha ingane mangabizelwe Niyenze kube nesakha sakho kulahlwa imbeleko ngakushela enziwa ngesikhumba bese kuba naleli siko ke kuthiwa imbeleko kuthiwa kwenzelwa ingane imbeleko nangale ke phesheya kwemibala ikhona kodwa alifani ke lapha phesheya kwemibala langapha kwaZulu asibuye ke ngapha ke kwaZulu leli siko leli lenzelwa ingane noma izingane ilokho esingathi kahle kahle mase sikuthatha ikhumshela ngolimi lwamanje lesingisi i-Thanksgiving usuke kubongwa izingane ngokwenkolelo la ekhaya ukuthi izingane basuke bethuwe ngabaphansi bese ke zibongwa lezo ngane lezo ngabe uthola ingane eyodwa noma zingane ezimbili abanye ke balenza sebeqede ukuthola abantwana abanye balenza bengakaqedi ukuthola abantwana ngenxa yezathu thizeni kuyenziwa ke leli siko dadewethu abanye bahlaba inkomo abanye bahlaba imbuzi uma lizokwenziwa leli siko lezo ngane ziyathathwa ifakwe esibayeni kwenziwe khona ama-rituals akhona kulowo muzi lo ngoba kufike kube khona isiko nosiko abanye bakwenzela kwagogo zibikwe khona lapha kwagogo mhlawumbe umsebenzi ubikwe ngembuzi bese kuphunyelwa esibayeni ifakwe bese zethulelwa ke leyo nkomo leyo lelo siko lelo kuthiwa imbeleko ongathi ke manje singathi ngokulimo olujwayelekile kusokwenza i-Thanksgiving kubonga uyingane abanye ke bayibonga sebeqedile sezindala abanye bayibonga kusazoqhutshekwa kodwa futhi umnumzane uyasho ukuthi cha isemdlala ikavala kusazoqhubeka selile ezinye ingane la ekhaya Manje ekhaya uma ngabe ingenziwanga ke imbeleke lokho kuba namthelela muni Hayi akubi nawo umthelela mfowethu kuya nje ngamandla endoda ukuthi indoda inamandla angakanani okwenza lezo zinto lezo akusiyona into eba nembandela kukuba nje ngamandla omnumzana ukuthi uyakhona ningakho omunye wenza ngembuzi omunye akwenze ngenkomo uzothothe abantu abaningi isiko lelabangalazi ngoba khona abangazange baqondana nalo ngoba akusibona bonke abantu othola benza imbeleko uma ngabe ke sekuhlatshwa ngiyakuzwa ukuthi ubalula udaba lokuthi kuhlatshwa inkomo nembuzi noma mhlawumbe ungakwazi ukuthi uhlabe imbuzi yodwa ngoba kuye kube khona i-debate kuya ngama ungesolo ungena ulimi dadewethu kuya ngamandla onalo omunye ufika ahlabe imbuzi yokubika ukuthi njengamanje wenza imbeleko wenzela ingane edlule lapho ayesibayeni ayohlaba inkomo uthi imbuzi ihlabe ngolwesini ebika ukuthi njengamanje ngicela ke ngoba ngokwenkolelo futhi lomsoneti yokuhlaba imbuzi ngolwesini basuke bethi ukumema ukuthi nabo abangasekho bayomemana uma amandla akhe emancane kuba yimbuzi lezo hlatshwa ngolwesihlanu uthiwe yona mbeleko ezenzelwa nabenzelwa ngenakhungane ngami ngaso nembuzi lapho kufuna ukuqaphela ukuthi asifake isiphandla sembeleko asikho isiphandla sembeleko dadewethu khona kufana nokukhunga kodwa manje usubonga ukuthi nazi izingane esenginazo la ekhaya so ukhona umehluko ukhona phakathi kokwenzelwa imbeleko kanjalo nokwenzelwa into efana nokuthi umhlonyane noma ukukhuliswa usumkhulu kakhulu umehluko lapho ngoba umhlonyane noma ukukhuliswa kwenzelwa izingane zamantombazana angithi uyobona uma ufika nengane ekhaya ukuthi ibelethwe ithatha izalukazi ihlale nayo lapha kwagogo uma ngabe sekuthiwa umuntu uyakhuliswa ngomhlonyane usuke sethulwa ezalukazini ngoba imvelo umzimba wakho usuke usunemvelo esiguquliwe yingakho evuke ekseni aye emfuleni
ahambe nentombi esekhulile afika ageze khona lapha mayesebuya lapha bese hlangabeza isalukazi zathi komuzi simbelethe sifike lapha egedini simnikeza amagugu simbelethe siphambanisa izandla hlafune ngapha bese siyamehlisa umhlonyane ekuthiwa usuke ehliswa ezalukazini usezokwazi manje kuyiqapha yikho esefakwe endlini seyala kuthiwa ungamenzi u1 no2 unomngozi lapho usephumile phakathi kwesandla sabazali ngokugcwele naye usengumzali wempilo yakhe. Khaya ngike ngizwe mina sekuthiwa uma ngabe uwumzali mhlawumbe umuke waphimisa amazwi ukuthi cha indodakazi yoyenzela umemulo noma njalo kusuke sekuyinto kesiphoqekile ukuthi uyenze noma kanjani ngoba wake wayisho yingakho siyesibona abanye mhlawumbe usho ukuthi umuntu useyoshada kodwa sekufuneka eqala ukuthi kuqalwe kumemulo. Kahle dadewethu into yonakaliswe abelaphi bendabuko bese bekhomba izinto eziningi engekho kodwa ngoba umuntu usesekuyinkolelo yakhe umemulo noma umhlonyane uyenzelwa umuntu dadewethu wesifazane uma esekhulile ngelanga akhule ngalo engathi mhlawumbe ke sithi ke kube phakathi neviki noma kube phakathi nenyanga ubaba wakhe namandla kube kubizwa intombi nezikole bengakafunda bekubizwa owabo bezogonqa naye lapha endlini uma enamandla ubaba sekuyothi ngelanga elikuthi akhiphe inkomo athi uyamkhipha ke manje emgonqweni noma akhiphe imbuzi mangabe nalawo mandla lawo lokhu ukuthi kuthiwa umuntu bakhuluma bala ekhaya sengubone kaningi kwenzeka kodwa akusesilo isiko sekungumkhuba ngoba umuntu owenzela umhlonyane sisi umuntu osuke ekade intombazane esiqala ingena ezinsukwini zawo okokuqala bese ihlala lapha iyogonqa bese yakhishwa emgonqweni ilokho ekubizwa ukuthi umhlonyane ke lokho esekwenziwa manje dadewethu umkhuba nje owenziwa ngabantu. Ngelinye ilanga soke sibuke bona masingathola ithuba abelaphi bendabuko isangoma masiyokwethwasa besingaphumi ngomnyango besiphuma ngentuba uma sekuthiwa izangoma ephuma ngomnyango yilapho bona khona kuseqhamuka into efana nalezo ongeke naye akwazi ukuchaza ukuthi ukuthathaphi. Hayi Khaya ngaphambi kosikudedele phela ngeke sikudedele singakakhulumi ngendaba zomhlanga siyazi ukuthi sekusele izinsuku ukuthi kube umkhosi omhlanga lapha yakwaNongoma. Yebo dadewethu. Manje ayathini nje ke mhlambe amalungiselelo noma nje mase kulesibili kuleli viki nje njengoba sesazi ukuthi ke umkhosi uzobunga impela sonto yizikwenzakalani lapha endlini nkulu kuyaphithizela kuyaplanwa kuhlezwe phansi kuyalungiselelwa. Njengamanje isilo cishe mangabanga namuhla nomizolo siyikhiphile intombi ziyahamba ziyokukhumhlanga lapha ezukha khona kwasokhulu. Abadala kuyalungiselelwa ngoba sekunamathende nje ke manje kuyagcinywa kwamathende kodwa nje kahle kunalo mcimbi ukuthi isilo mangabanga namuhla bekuyizolo kuthiwa kuyokhishwa intombi ziyahamba ziyogawula umhlanga kwasokhulu lapha ezofike zigawule khona zikhenke khona busiyabuyiswa ngamatrack usiyobekwa lapha ezantsi so njengamanje nje ke amalungiselelo asezingeni eliphezulu noma siphala ke sebehlelile amabhasi izinto zokuthutha zokwenziwa ngazo kodwa nje lapha endlunkulu khona kulungiswa zonke izinto kubulawa inkomo ukuze bezofike behle nomkhosi usubikiwe ukuthi njengamanje nazi izingane ziyahamba ziyakwesikamntwana uMabhodla ziyolanda khona umhlanga dadewethu. Hayi cha sibonge kakhulu ke Ekhaya Ndwandwe ngesikhathi sakho kuhlezi nje kuyintokozo ukuthi sixhumane nawe usicathulise usisengele nje sincele kuwe ulwazi mayelana nosiko lwethu thina njengamaZulu ube nje nosiko oluhle. Sibonga kakhulu dadewethu nani be nosiko oluhle lapho nabo kusebenza na. Sibonge kakhulu umbukeli kwamanje kasiqu ezitolo sizobuya ke emva komzuzwana. Siphinde ngesikwamukele embukeli wekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi phela la kusekhaya kufanele nje uhlale phansi unethezeke uyekele thina ukuthi nje sikwazise ngakho konke okwenzekayo emhlabeni wonke nje ke Jikelele. Umbukeli ke uyakhumbula phela ukuthi enye yezinto esasithanda kakhulu uma ngabe sithenga ushungamu yileyo ngxenye ke ebhalwe ukuthi did you know lapha ke sesifike sikhexeke imlomo ngezinto esingazazi eziseduze kwethu nangendlela nje esiphila ngayo lapha kohlelweni sinesigatshana sohlelo esilibize ngokuthi
uthi bewazi na. Uthi bewazi ke mbukela ukuthi KwaZulu Natal kukhona umjaho omude ezwenikazi Africa okuyi-Comrades Marathon. Lapha kwelembuku kune Durban July lapho ingqephu isukidla khona umunyu. Kunomkhosi omhlanga osingathwa minyaka yonke kanti futhi kunentaba ukhahlamba edabula khona ke esifundazweni. Kuningi nje mbukelo okuhle ongakwazi ke ngalesi sifundazwe. Kanti ke namhlanje sizoxoxa nowengamele zokuvakasha esifundazweni iKwaZulu Natal uSiboniso Duma. Baba Duma sikubingelele sikwamukele ohlelweni sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Sibingelela amagalela ohlabanga nomkhulu siyabingelela nakubabalali bakho nakwabukela ekhaya. Sibonge kakhulu ayi wangibiza kamnandi wangithopha nje sekusele ukuthi ngithi nje musho. Sibonga kakhulu ke Baba Duma siyazi ukuthi ke ugcwele phama umgodla wakho ke ngezinto eziningi abantu abangazazi ngesifundazwe iKwaZulu Natal. Ake nje usigabisele ugabisele nomuntu ongasazi lesi sifundazwe ukuthi uphuthelwa yini lapha yaKwaZulu Natal. Ezonikazi laKwaZulu Natal enye into enkulu ebonayo kuno 600 km coastline ulwandle nje leIndian Ocean linqamula ama-kilometers angako. And ilo uthola khona iBig 5 isafari negenetic pool enkulu yama-rhinos nama-buffaloes atholakala kakhulukazi la ehluhluwe eShayiphi. So sicabanga ukuthi ke kunjalo uzobona ukuthi nakhona khona izintaba zokhahlamba ezigqize iKwaZulu Natal eziyenza ihlobe kahle kunesimangaliso okuyizona izindawo nje ezihlonziwe umhlaba wonke ukuthi yindawo ekubalekile ukuthi zigadwe zinakakelwe kakhulu ngoba zenza ifagugu lezwe neAfrika yonke ikwazi ukuhlomula ngakho. Inabantu ke abakahle uzobona nje ukuthi uma ufika eThekwini uzofikela olwandle kunendawo ezicoastal kunezintaba zokhahlamba bese zishila ukuthi zitholakala igxenye enkulu yazo kakhulu eSouth Africa zitholakala la KwaZulu Natal ezenza ukuthi kube khona ama-species ezinyoni ezithile ezihlukile nje ezitholakala kuzona zodwa. So iKwaZulu Natal ke injalo uyobona ukuthi ke ubuyivakashele ineyindawo ezinamagqubu inendawo ezinamathafa inongcebo nje ohlobo elithile lezinto ezimila kuphela KwaZulu Natal as well in terms of izitshalo ezezigreen. Kunamthelela muni ke kwezokuvakasha ukuthi kunengonyama yesizwe samaZulu izilwane ezibizwa ngeBig 5 kanye nokhahlamba lapha KwaZulu Natal. Kunjalo ke ngicabanga ukuthi ke isizwe sakaZulu Natal sinenhlanhla ukuthi sinengonyama ngenhlanhla ke yodwa thina uma isiZulu ke njengamanje na isilo samakhosi kuyisona esihleli esihlalweni ke indlula mithi yamakhosi. Kodwa ke kuyiqiniso ukuthi ke okhahlamba uthola izintaba nje basishila ukuthi ke indawo ekade idumela ngemgede nangesikhathi ke sezimpi bebekwazi ukukhosela abantu bakithi bakwazi ukuhlala kahle. Uma sikhuluma ngeBig 5 uzolithola ibhubesi uzoyithola indlovu uzoyithola ingwe ingulule uphinde uthole nenyathi emnyama. So sicabanga ukuthi ke sikhuluma ngaloko uma sikhuluma ngeBig 5 ukuthi una wonke lamakati ke noma uzothola ukuthi ke ahlukahlukile kodwa atholakala konke la kulezi ziqebu zaKwaZulu Natal and are protected and ayakwazi ukuthi ke asize nokulekela ama-species asuke sephela eSouth Africa nase-Africa yonkana ngoba imajority nje yama-species buffalo lesikhuluma ngayo atholakala la KwaZulu Natal. Kufana khona ke rani ihlukene ke izigaba ezi2 khona emnyama khona emhlophe nayo eningi kakhulu satholakala kusona isifunda saKwaZulu Natal. So siyazigqaja kalondlela ukuthi uma nje laba bazinkahle ngemvelo befuna ukuvakasha beza kulesifundazwe sethu ukuzohlomula bezokwazi ukuthi basizakale ngento eziningi kakhulu ezingcebo yethu. Ingabe ke nicabanga ukuthi nina njengomnyango wezokuvakasha nenza okwanele yini ukuthi ke abantu phela abangazilutho ngalesi sifundazwe batheleke ngobuningi babo? Unyaka nje ofile kufika abantu abawu7 million okwagcina ngo2018 ukuthi kufike abantu abangako la KwaZulu Natal. Ngicabanga ukuthi sike sathi ukulimala kancane ngokuvet sathi ukulimala kancane ngeJuly unrest salimala futhi kancane ngesikhathi sama-flood. Siyakwazi ukuthi iprofile eKwaZulu Natal ngoba iyaziwa emhlabeni wonkana kodwa uma ungabheka nje ukuthi iICC iyona destination la eAfrica ehlonziwe kwathiwa izidlula zonke izindawo uma ufika lapha eThekwini suke izokwazi ukuthi ibambe imbuthano emikhulu. Sicabanga ukuthi siyakwazi ukuthi idayisi iKwaZulu Natal. Yes kukhona okusekhona phela ngoba kusekufanele ngaso sonke isikhathi uma ungabheka nje ukuthi kulento esikhuluma ngayo uma ungakhuluma ngeGoli neCape Town iKwaZulu Natal iyona enezinto eziningi kakhulu in terms of natural environment and endowment. Kodwa uthola ukuthi ke ngoba umnotho omkhulu sinamahaba amakhulu la iRichards Bay lehleli kuyona namhlanje kube iTheku ibona abahambisa umnotho kakhulu
eAfrika yonke. So kufanele ngabe yonke into nje N2 no N3 ubhizi uyakhiwa njengamanje nokulungiselela nje ukuthi ke uma ufika echwebeni ungabe nenkinga uthatha isikhathi esincane kakhulu impahla yakho seyifikile yadlula nanokuthi uhlele ukhumbula ukuthi ke iKwaZulu-Natal iyona ezokwazi ukuhambisela impahla kahle ngaleyo ndlela ke ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu sisakulindele nanokukhuliswa komnotho kuzobona ukuthi uTransnet uthe uzoyikhulisa ke futhi ke ihaba yakhona la eRichards Bay ukwenza ukuthi ke ungabi nama-truck amaningi azoloyo ekulindile sokuvuselela i-rail infrastructure okuyikona ozokwenza ukuthi sikwazi ukuncintisana kahle nomhlaba. Yebo Duma, uma ngabe nje sichezuka kancane siyazi ukuthi ke kulempela sonto kunomkhosi omhlanga uhleli ukuthi ube khona ke lapha yana esigodlweni kwaNongoma. Ngabe nje athini ke amazwi mhlawumbe ungawadlulisa kulabo abazoza bezovakashela isifundazwe bephuma kwezinye indawo. Intombi ziyobe zibuyela inyoka lapha enyokeni kuyiqiniso. Ngicabanga ukuthi siyaziqhenya kakhulu ngaloko and umkhosi omdala lona owavuselelwa owenza ukuthi ke izintombi zikwazi ukuziphatha kahle sewahlanganisa kuhulumeni ukuthi ngoba nabafana abancane kufanele bacujeke ukuthi mufika lapho uthola ubukhazikhazi bezintombi kodwa ke nezinsizwa zikhona inhlelo zakhona so sifisa ukuthi abazofika kule weekend basondele kwaNongoma esigodlweni ehlala Nkosi bakwazi ukubungaza bahlale nembube bakwazi ukuthi bayothe kodwa babone nobuhle nobuchule nobugagu bezintombi zizobe zigiya ziphethe umhlanga ziyonikeza imbube okuyiqalo ke nakhona ke isizini esukuyintsha mongabheka ukuthi namhlanje siqala iupper what is called upper week okwenza ukuthi sezishintshile zihlabahlosile ke nezihlahla seziqalile ziyakuvezela ukuthi sezokhiqiza sibheke ihlobo ke njengamanje okwenza ukuthi isifundazwe sethu sikwazi ukuthi ke sebe ngezinye ezikahle ezinomkhosi omkhulu kangaka osukuzothatha abantu cishe ababa ko 10,000 ama-department wonke kayahlanganisa ukuthi aziphephe iy'ntombi zomhlanga zambe kahle emgaqweni ziphephile utransport uyasondela u-arts and culture yena ugcizelela ekutheni nje agade ukuthi zihlele endaweni ekahle mase ukuthi u-eta profile tourism ukuthi enkathi kwenziwa lesikhathi zibe sikwazi ukuthi zihlele endaweni ekahle futhi ke nokuthi zaziwe ukuthi zihlele kanjani zenzani zisithuthukisa kanjani isifundazwe uma ngathi zihlele ngaphansi kwengonyama. Yebo Duma, uma ngabe ke futhi sichezukela nje kancane kwezokubusa kwezwe khona lapho futhi esifundazweni siyazi ukuthi ke sine rich history uma ngabe siza ke kubaholi abake bakhiqizwa khona KwaZulu-Natal ukhona nowayengumengameli wezwe uJacob Zuma esifundazweni KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal ihlabahlosile ngicabanga ukuthi ke nje umongameli wokuqala kaKhongolose kwakubaba uJohn Langalibalele Dube okuyindoda enombono omkhulu yakhe isikole lapho Hlange Nanda iyakhunjwa namanje nibakhiqizele kabanye omongameli kuyiqiniso ukuthi umongameli uZuma yena usanda ukuphuma ke esihlalweni and iziningi izinto ezenzakalile ngokwakho kwama-universities ngesikhathi sakhe siyazigqaja kakhulu ngokuba naye njengopresident okufana hlele ekhumbula nje ukuthi uyifagugu kulesifundazwe kodwa uyifagugu nase-South Africa yonkana abantu babukela kuyena nentsha isuke isafisa ukuthi mefuna uzicijwa ngamakhono okulida imicabange unxamalala njengomunye umuntu ophonsela isitsha esifanele. Sibonga kakhulu ke babuduma ngesikhathi sakho namhlanje. Hayi siyazi ukuthi nababukela impela sebe nofuqufuqu nogqozi lokuthi nje hayi kwafika uDisemba nje bazoyithola sebeza ke bezovakashela lapha isifundazwe seKwaZulu-Natal. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sekufisela nje nosuku oluhle. Akalakasa njengengonyama siyabonga kakhulu nibe kahle nani nabalali bakho. Sibonge kakhulu. Umbukeli ke lo besikhuluma naye ke uSiboniso Duma owengamele ke ezokuvakasha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Okwamanje siqunje ngasedolo siyabuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi sibamba ngazibini ngenxaso yenu engagunqiyo. Njenabona mbukela into okubana yeya aligqatsa uBoboy Phile Limpopo. So ndiyaqiniseka into okubana niqaba iviki senqentu nesiqeda sibe pha khabula ufice iqikelelo lephuzulu ngaphambi kokuba uphume.
Sithande sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Intsha iyaqhubeka nokuthweswa iziqu unyaka nonyaka, abanye bathweswa iziqu zobunesi, abanye bathweswa iziqu zobuthisha njalo njalo. Yisikhathi nje sijabulisayo ke impela lapho abafundi noma ke besuke ke sebethweswa iziqu, kodwa ngeke kushiwo kokufanayo ngamathemba phela okuthola imisebenzi. Ukwentula komsebenzi kakhulukazi kulabo abaneziqu zemfundo ephakeme kuyakhathaza kakhulu njengoba phela ayikho imisebenzi. Abantu abasebasha abaneziqu bona sebenquma ukuthi ngeke balinde ukuthi uhulumeni abanike umsebenzi, kunalokho bazosukuma bayiqalelawa bamabhizinisi ukuze babhekane nalenkinga yokungatholi umsebenzi. uMadlamini usiqoqelele umbiko. Intsha kanye nabazali bajabulile ngokuphothula kwemfundo ephakeme, nokho ukuntuleka kwemisebenzi entsheni kusaqhubeka nokuba umthwalo kungakhathaliseki izinga lemfundo abanayo abantu abasha. Intsha yaseNingizimu Afrika isaqhubeka nokungatholi amathuba okuhlanganyela kwezomnotho ngenxa yokuthi izinga lokuntuleka kwemisebenzi lingaphezulu kwesilinganiso ezweni lonke. Ngokocwaningo olwenziwa ngabaka-Statistics South Africa lwabonisa ukuthi nyakenye izinga labantu abangasebenzi lolevile ngamaphesenti angama-50 ebantwini abaneminyaka eyi-15 ukuya kwabaneminyaka engama-34 ubudala. Amazinga aphezulu okuntuleka kwemisebenzi ayazwela kakhulu entsheni. Abanye bagcina sebehoxa ngokuphelele kwezemisebenzi baze bahileleke nasezenzweni eziphambene nomthetho. Kanti abanye sebethembele emalini esibonelelo sikahulumeni engamarandi angama-350 ngenyanga. Nakuba isabelo mali sikazwelonke saseNingizimu Afrika sika 2022 sihlanganisa nesamba semali okwakuhloswe ngaso ukulekelela kwezentela ukuze kusekelwe ukusimama komnotho nokugqugquzela ukuqashwa kwentsha, ukuntuleka komsebenzi kona kuyaqhubeka ikakhulukazi entsheni. Ukubhekana nalesi simo esibucayi kanje, abanye abantu abasha sebevele baqhamuka nezindlela zokuziphilisa ngokuqala awabo amabhizinisi. uNtokozo Mbatha wesifazana osemusha usendaweni yaseSoshanguve enyakatho Pitoli oneziqu zokuphathwa kwabasebenzi phecelezi Human Resource Management, kanti yena uthi ngemuva kokuthwala iziqu zakhe kube nzima kakhulu ukuthola umsebenzi ngenxa yokuthi obengenakho okuhlangenwe nakho ngokomsebenzi. Mangiceda graduate from Rosebank College after studying EHR. Ngafuna umsebenzi and ngawutholi, then ngahlala ekhaya for a good year. Not all of us sinayo experience. So ngisho ukuthi experience sizayithola last apply khona. Ngicabanga ukuthi last apply la khona kumele basinikeze i-chance ukuthi sikhomba ama strength wethu, not only bafune i-experience. uNtokozo wabe esenquma ukuzifundisa ikhono lokusebenzisa izimonyo. Ngaqala ukubheka ama YouTube videos, ngaqala ukubona abantu ama-influencer ayenza ama-video wabo baziloku bazigcobisa i-makeup. Then I got interested ngathi nami ngizozifundisa through that platform to learn how to do i-makeup. Wabe esesungula ibhizinisi elihamba kahle kakhulu. Uthi waqala leli bhizinisi lakhe engenayo ngisho nendibilishi. Mina ngiqale from as little as 500 rands, ngathenga ama-cosmetics, ngathola i-funding from abazalini bami ibangisiza ukuthi ngithenge ama-cosmetics wami. Then ngaqala ngathenga ama-products ambalwa, ngazifundisa, and then ngaqala kanjalo. Akagcini ngokwenza abantu babukeke kahle, kodwa ubuya afundise nabanye besifazana abasebasha ukugcoba izimonyo ukuze nabo basuse igadi eziko. Ngaphandle kokulekelela uhulumeni ukudala amathuba omsebenzi, ngabe yini inhloso enkulu yokwenza lokho? Inhloso yami ukuthi ufundise abantu ukuzimela, especially abantomazana abancane, because manje sithola amantombazana amancane depend emadodeni for imali and izinto ezinje, abenza izinto ezithusayo ukuthi bathole imali. So mina ngathi ithi ngifundisa abantu ukumakeup ukuthi bakwazi ukuzimela bazenzele imali, and imali yakhona yangempela iyasiza and ikhona ngoba i-makeup i-high in demand. Abantu bafuna i-makeup every day. So i-makeup industry ngokufundisa abantu ngibasiza ukuthi bakwazi ukuzimela financially, bangadepende kwabanye abantu. Omunye wabafundi bakhe uculisekile ngolwazi kanye nekhono akuthola kuNtokozo. Bendi unemployed yabo. So ndabona ukuthi manje makeup abantu into ezinjalo. So ngicedeke ngifuna uqala ibusiness yami. Ngizibona ngingumuntu omkhulu in the next coming years yabo. Like maybe ndivule isikolo se-makeup or into ezinjalo. Ulwazi endilithole kusisi Ntokozo lencedile kakhulu. She's a very good teacher. Cha, wona umsebenzi uyancomeka impela.
Siphinde ke sikamkele umbukeli wekhaya Jikelele. Hayi cha kuyashisa sana. Isihambile iwinter. Ihambile nyani ngosingena kwisama. Hayi nempahla ngoku awusazazi uba uzithini. Hayi bosana phela uzoqala phansi sengeze ezesama. Ngizawuthengelwa nguwe sana ngesala. Ngiyaqala yazi kade ngiyibuza kodwa ukuthi hawu ngoba sekuyingena isama phela incindezi kugesi ayisekho phezulu indaba sesiya ko stage 6. Nami into bendizibuza yona. Because one would think ukuthi hayi ngoba ke isizokwehla incindezi akusabaswa ama heater akusabaswa sekuzothi sothi. Inoba kuba besazi nabo into okubana kusabaswa heater akusekho into mhlambe ezifudumalayo abantu bazathi bayazifuna so abakhona lo ilenkinge lokho iqhubeka nje ukufakwe iphehli zogesi lapha kokusile nalapha ya ndaba nethemba kaloku ngethuba kaloku kwakubanjwe ingqongqothele yeBRICS kusithiwa hayi kuzawudonatewa ngemali nezixhobo ziyeza ndathi inoba mhlambe ke xa besitsho bona besithi bazawuza nezixhobo nemali ndathi mhlambe sizawusiphuka kule ngxaki so isanazo lezo izixhobo ifike kusasa angithi bekusazi ingxoxo usho sebezoqala ke manje bekhuluma ukuthi sikuthola kanjani ngasiphi isikhathi because bathi makhamba isikhashana lesincane siyogcina nje i-load shedding sekuyihistory sesixoxela izingane zethu ukuthi hey sake saphila thini yakho ugesi ungeke le mbali iyadonsa kuba bathi bazawuqala pha ezibhedlele bazawuqala kwindawo ezibonakalisa into okubana nokho iservice iyadingeka so mhlambe ke nakuthi izawuza asazi ngoba phela kubalekile cabanga ezibhedlela incindeze bakhona kungasekho ugesi abantu abasema ICU uyabona nje enye yendawo lezo ungahambelanga ukuthi ugesi uhambele lezo ndawo ezikanjalo yazi xa kuthiwa into iyenzeka kodwa ude uyiqhele the way is used ngakhona kwi load shedding but yababhlungu eqaleni ingakumbi xa ujonga kwindawo ezipha emaphandleni ufumanisa into okubana abantu andithi basa adapter to the system ngapha likhandlela liyacima kutshe kungqungqe endlini so noko ngoku ingathi noko thina sesiyasisondelana siyamtela hey sibonile ke futhi yazi lapha ku x.com indaba okukhulunywa ngazo lapha bekhulunywa ngodaba lo Helen Suzman Foundation ukuthi angithi phela yona isenkantolo ungqongqoshe wezasekhaya Errol Motsoaledi ngoba iHelen Suzman Foundation ayifuna ukuthi ungqongqoshe athuthe abantu abala eSouth Africa kungemthetho angithi bekunalento ye-mass deportation ukuthi ke bonke abantu abalapha kungemthetho abazobuselwa eindaweni ababuya kuze emazweni aseAfrika iHelen Suzman cha ayihambisana lokho ithizwe enkantolo uAaron Motsoaledi usebenza ngaphansi kwenkulu incindezi ngoba kunenkinga abantu bokufika kuleli ngokungemthetho kuneyinkinga zama buildings kuneyinkinga zako Hillbrook kuneyinkinga zezidakamizwa abantu baseningizimu Afrika mabe bona ungqongqoshe zasekhaya ingenzi lutho bayakhononda ukuthi ayi uHome Affairs ayikho into yenzayo kodwa ungqongqoshe mesethatha inyathelo zokuthazama ukusiza inkinga futhi kuphinde kube nengcindezi eqhamuka emasayidini ahlukahlukene okushoyo ukuthi yabo nje kunzima ngempela ukuba umsebenzi lomphakathi kunzima kakhulu ingakumbi xa uzojonga amaseba kahulumente ngapho usathetha ngalonto nisajonge neSpringboks abantu bayakhala bathi hey inkosi yami siyafuna uba siyibukele Sunday kodwa ke siyathemba into okubana njengoko ijelo losasazo iSABC izawudibana kunye neSuperSport bazawukwazi ukufikelela kwisigqibo sokuba ngenene nangenyaniso abantu bakwazi ukuyibukela siqola siqonqotha ngolohlobo ke Ekhaya Jikelele sibambe ngazibini kuwe mbukeli obuthe nqanqa kumazamehlo uqhafqhaf kunye nathi ngale mina namhlanje siqhubeka kaloku sikuxhobisa ngokuqhubekayo inxaso yenu ngenene we don't take it for granted sibamba ngazibini mzontsundu ungakhohlwa kodwa mbukeli ukuthi ke ngesikhathi esifanayo kusasa amazithi nje 6 o'clock vuka bo Ekhaya Jikelele izobe sifike ngeinqotho isizokunikeza ulwazi nje noindaba ezobe zenzeka ngosuku lonke kanjalo ke naseyintatha zasekuseni ningakhohlwa babukela ukuthi nixhumane nathi einkundleni zethu zokuxhumana nisitshele konke enfisa ukuthi sikwazi khona ukhala ekhaya la sinokhala ekhaya lapho umbukelo ukwazi khona ukuthi ke ungasishayela noma uthumele umlayezo usitshele ngenkinga onayo ungafisa ukuthi uxazululele yona uma ngabe sibona ukuthi cha thina singakwazi ukufaka isandla siyobe ke sesibuya kuwe sesikwazi ukuthi ke sixhumane nawe mayelana nalolu daba nibe nje nosuku oluhle nisebenze kahle abasemsebenzini nabasemakhaya nihlale kahle niphephe ni enjoy ispring nisale kahle sonibona kusasa